ngabe ungabanga kumoya ushaya izinto engaba sikushayanga ukuba ubeka umoya ungaba sikushayanga beyizokwambuleka ukumoya ngoba phela yonke into esishaya la ayikali la iqala ngale so manje kufanele ushintshe iposition uya kumoya ukuthi uzobona izinto engale ukuze sithi mayifika la singashaya khuphuka iclass fanele kube khona ilanga lokukhuphuka iclass ube kumoya kuhle kwendiza ebuyivala amaphiko ibe kumoya glory to Jesus uthi ke wami usesigodini samathambo ngabe ngisayifunda uthi wami usesigodini samathambo uthi ayomileka glory to Jesus ayomileka kakhulu yabona bazalwane kunezimo ukuthi noma usuve ngiyithanda lento eshoyo uthi ngawazungeza noma yamazongobukanga kanye kodwa wawazungeza ukuze awabone ngempela ukuthi omile ngempela kunezimo bazalwane eziyamathambo esihlangabezana nazo empilweni othi mawuyibheka uzuyibheke uyijekisise ubone ukuthi ayikho into engayenza lento le ifile phela yomile nje. Glory to Jesus. Uthi ngawazungeza. Waba basesimeni kube isimo sodula kusathe lesimo ngiyasithandaza nje yini hayi ntama usasizungeza. Bamangena esimene esifana nesakho baphume wena usale